Hayi, South Africa. Africa my continent, Africa my home. Se-Africa okuyi-South Africa, kwaZulu la sikhona, naku la sikhona. SiseThekwini, Indwedwe, Thekwini, Indwedwe, Masipala, yabona nje one of those. P100 umgwaqo. Yabona lo mgwaqo lo qhamuka le komtshebheni. Umzinyathi lo bhekele uyendwedwe. Ujoin P100 bhekele. Sifikela ngomgqibelo. Sikwazile ukudlula Samuela. Salapha phezulu. Sathatha izikhalo sayoyihlanganisa no transport. Manje ke sibahambisa impendulo. Balapha phezulu abantu. Manje wenza njani ke kulesi simo? Manje angithi ke usuhambisa impendulo ukuthi ke laba abantu bathini laba kwa transport. Transport uthini? Enkulumweni ade bengithumela. Manje ngizohamba phi? Ngizohamba phi? Okay, angakhuluma izinto eziningi. Hey. Phela manje mangizosha ngiyojikeleza. Hayibo. Phela mina ngilethe impendulo lapho elokhuza. Le mpendulo ngabe ngcono kubeke bavele beza ngapha. Uyabona sihlangane la. Kodwa ke asibone ukuthi kuyenzeka yini. Check halfway, check Potchefstroom. Sengithembe wena ke Masekunzi. Ukuthi ke yini ozongenzela yona la. Bathi ngahamba la ngavula umgwaqo. Check. Sesithembe wena ke Nkabi ukuthi ke awuthi check ukuthi awekho amabhodlela. Bekho Celemba. Hey. Sesithembe wena Jack ukuthi kuzokwenzeka. Khona mangidlula la. Ngizofika lapha. Noma ngikufaka entabeni nje mahala Jack. Azameni ke. Uwana suzame Jack. Siyakhuleka Jack. Awuveza amandla akho. Wathi ngejambazo. Kunjani baba? Siyaphila. Ya. Nifisa kulunge kanjani ngoba manje angithi manje ngizokhuluma kanjani nani manje nimba umgwaqweni? Angithi ngizolala ngilethe impendulo ukuthi kuthiwani kwa transport. Manje ke ngizohamba phi ke mina ke manje? Bulala okhona ubufuna okungekho kuba njena. Mangahambeki mina ngiyajika ngiyayishaya ngibuyele emuva. Impendulo sesiyoyifaka ocingweni. Awuthi ngizameke lapha. Hey Jack. Asibone ukuthi kuyenzeka naku madoda. Sibone inkabe enkulu madoda ukuthi iyakwazi uzokwenzeka. Sibone inkabe enkulu ukuthi kuzokwenzeka. Vula uzobheka khona ukuthi la niyaphila maqhawe.
Mana-ke Uhlehla bheka emuva wena uzokungavelele. Ekhala kamngadi wena usukaphi? ngisuka eThekwini. Uya. Ngize kubona laba bantu. Ba. Laba bavala umgwaqo. Uzokhuluma. Ngizokhuluma nawe. Wona ungongqongqo. Uzoncela. Ngizoncela. Uzohamba. Bambile nala. Angazi ngakhathangwa ngiyithama ngikusebenza ngayindlela ngikusebenza nganyirivo. Usukela kamngadi kuvinjiwe kuvinjwe zonke indlela awemahamba futhi bafanele ngizokubothi benzile bathini. Hayi konakele. Hayi konakele khona. Konakele yonke indawo. Uthi bazovuma. Hayi konakele. Hayi konakele, hayi kusiqala. Yebo nduna. Ngwenye. Ngiyaphila ba. Uyazi ukuthi into eyenzeka lana yini ngwenye? Mapholo. Yebo ba. Mina ngithi ngiyisithunywa senu. Yebo. Mina ngisukele mina ngesabatha ngeza la ngazolalela ngoba ngiyibona lento ukuthi khona into engalungile la. Ngase ngiza ke ngizolalela sengithatha ke lesi sikhalo ngasihambisa straight kulaba bantu be department angithi. Kunjalo. Uyabona manje mina seniyangipanisha ke phela manje yabo ngoba into ngempela kube siyenzile ngabe ngcono nini kube nize ngapha. Uyabona mina mazobuya futhi ngiyosha ngokhokhoba road ngale. Mina ngithunyiwe. Mina ngilethe usizo. Hayi. Ngathi nani letha nibhekanga kahle ngoba uyabo phela sesivula ingxoxo phakathi komphakathi nami okokuqala mina ngihambe ngiyongqongqoza ngishaya icapha lapha kwa transport. Sengishayileke icapha noma into engiyiphethe ingakhulumi kodwa ngiyacabanga ngizowenza ama bases okukhuluma. Manje ke mina seniyangisebenzisa okwangempela sengisetohweni la ngempela ke manje. Manje nduna yami ujame ngakephi la ukhona? Ngila kulomgodi wokuqala eNumbela. Ngoba ngisho kuthiwa abafowethu umgwaqo ake sithi nje bafika wa transport bethi hayi lento soyilungisa. Kodwa ukugqiba lo mgodi ukuthatha isikhathi esingakanani. La izanti eqaleni ku travel. La makuphela khona itiyela, la kuphela khona itiyela. Hey. Phela khona into kamthetho. Okwamthetho la. Kamthetho. Hey umgodi weNumbela lapha ngadla amandla beni wathatha. Ekwazi kanzima. Ngoba naye nje wasila kukude masiya lapha kamthetho. Awucabange mina ngisuka eThekwini futhi ngisuka phezulu eHillcrest. La ngiqhamuka ngakhona. Ngiqhamuke eHillcrest. Ngizela nina ukusuka la ngiza la kunina mhlambe ikilometer amabili noma 3. Sekufuna manje ngijike ngiyohamba futhi amakhilometer awu10. Bafowethu. Othi ngikhona lo baba lapha esitolo ngizokhuluma naye mhlawumbe ngaze azama ukuthi ajome lapha akuthathe ngemoto yakhe nibuye nize ngala. We mase ningishaya ngapho ngingahambi ngemoto yami. Ngeke baba ngeke bayenze lonto. Cha bongani lento bafowethu siyayikhuluma yalento ngempela isizulu le ethi noma singadinwa kangakanani awukwazi ukubulala lokhona obufuna okungekho. Kwangempela wena nje akugule wena lapho njengamanje. Uvele ugule lokho kwangempela kufuneka iambulances. Iambulance ngeke izihambe lana. Uyakhumbula ade sikhuluma ngwenya ukuthi ama ambulance niyawadedela. Ngeke izihambe iambulance lana. Ngoba ku right ke noma kungekho right mase uvalile umgwaqo peacefully safaka ilento le sashisa amathayi kodwa kumbe umgwaqo ayiku off ngoba ma kuthiwa kushiswa amathayi sokhudluza amathayi iambulance ihambe uyabo ayashaya lena bafowethu okwangempela
hayi kuyazwakala. Awuhlanganise-ke ngizwe nami ngizobe ngizama ngabe ukuthi khona nimzamo. Okay, hayi. Okay ngwenya. All right. Okay. Hayi. Noma mawuzoma lapha ya. Ume la kuphela khona lo yathayela. Lo yathayela la. Ngizobona ngawo ukuthi sengudlulile ngambe ngeke. Ya. Ngithi ke into engizoyenza angazi la kuthambe kanganani. Ufuna ihambe ngazi ize igibele la. Izila bese ngibuya ngo reverse ngathi ngiyale bese ngiyasweva ngiyale. Kodwa into engiyifuna ngizini. Angazi la kuthambe kanganani. Ayilana ke welokhuza. Uyawuzwe makuthiwa umfula ugcwele umfula sasinomkhomazo ogcwala ngomoya. Umkhomazo kuthiwa ugcwala ngomoya ngoba la lithi malini izulu lina ngapha phezulu bomkhomazo ungapha ezantsi uma lina ngapha phezulu ukuthi akaze line ezantsi ubonakala usogcwela kwase kuthiwa umkhomazo ogcwala ngomoya. Uyabona ke lana ke sifike umfula ugcwele kodwa akho lutho akho ngisho umoya. Umfula oqala la uphela la. Ongaphesheya uyabona nje mawusuka la uye ngonweni ngalo uyemzinyathi ngapha njengoba bona nje nomama behamba ngenyawo umfula ogcwele. Umfula ugcwela kodwa awunalutho akaze line enhlobo izulu libalele hoqo. Lila ilanga uyalibona ngakanani kodwa umfula ugcwele. Lo mfula ke lokhu kuthiwa yini i-man made river flooding, man made river flooding. Yabo into nje ekhandwa abantu awubuke lo ikhandile nangomunye wabo. Hey uyaphila qawe? Umfula ugcwele uphuma eceleni kwawo. Ushaya ngoKhokoba road. Isimo ezinjena ke masikhuluma ngomfula ugcwele kodwa ke izulu ngakaze line awungenisi umile. Awunani imfula engene nawo unangisho imhosha engenela umile. Isimo esicishe sifane nalesi. Okusho ukuthini na? Okusho ukuthi lala la ungakhona. Awu lokhu uzaniyaphila baba? Hayi asiphila. Uyogibela? Kulana ekhaya. Manje nawe uyingxenye yadimba la. Unimpelani? Cha beningawuvala phela umgwaqo. Noma ke sinithathe labo simende nibadonselela. Nibeke bona. Mase ke sekuthiwa ke okay sekulungile. Hayi ke senisuso simende. Manje lo msebenzi ongake niwenzela. Mangathiwa nje kuzothatha another 3 months before beze ke nohlala kunje. Ngiyaphoqa ngoba sekuthathe 5 mhlawumbe 10 months kade kulungiswa la kodwa kusaqhubeki. Akusaqhubeki. Ngizama impela ukuthi kwakhiwe awukomani kwayiwe. Cha mina nginayo inkinga ukuthi umgwaqo nivale yabo. Vale izinto eningavala ngazo kufakwa amatshe. Lokho kodwa into esuke imbi ukumba. Hayi kumba kusibuyisele emuva bafethu. And cha ngoba enye into anishaye umuntu ngizwela ukuthi cha akushaye umuntu akulimala umuntu. Kodwa phela into ezosilimaza ukuthi umgwaqo kufanele ukuthi usebenze. Ngoba phela manje sibula lokukhona sifuna okungekho. Nangifuna le kude ungiphoqela ukuthi ngihambe ngeenyawo. Ngento athi yenziwa uwe. Uyiphoqa wena. Ukuthi ngingene njalo. Hayi Ngiyaphoqa baba. Ngiyaphoqa. baba. Sizweni baba. Kulungile baba ngiyabonga kakhulu mfowethu. Ngiyabonga baba. Siyabonga. Africa my continent, Africa my home. Africa kuyi South Africa kwaZulu. La sikhona kuseThekwini kusendwedwe. Nomasipala abawu2. Mawusuka ngapha kuseThekwini ngapha uzohamba kube uphiwa 100 ubheke lendwedwe. Uyabona ke lo mgwaqo lo valiwe. La kumbiwe khona nakho la kumbiwe khona. Into eyenzakalayo. Njoba nje kuvalwe abahlali izakhamizi hayi abahlali izakhamizi banekhalo ngo4 kilometers noma 5 kilometers mawubhekile ongalungisiwe. Kodwa kulo 4 kilometers kunenye ingxenyana nje ela ye-bridge okufanele ngabe iyalungiswa. Yona ke nazi into zakhona yini labo simende ishoni nambo engineer ishoni yini lokho. Yabona ke lokho kufike nganoma about 4 days or 5 days ago. Kufanele ngabe kulungiswa leli bridge elilapha. Ngenxa ukuthi kunesiteleka, ngenxa ukuthi kunezimfuno. Kuphoqile ukuthi
lokhu kubekwe la kungakafiki kwi-destination yangampela lapha. Into ezokwenzeka ke la okusho ukuthini ngokutelekela lo mgwaqo P100 engonweni ubhekile sekuphazamiseka neminye iminxa yomgwaqo kusho ukuthi nyilo ongena ngalo bakune bridge okuthiwa liyalungiswa lapha. Uyabona ke le material le ngoba isibekwe la awucabangeke usonkontrakt service provider onikezwe lo msebenzi siyazi ukuthi kunama overhead kodwa nje ubuka isikhathi se project ngoba mase kulethwe lezi zinto nabo phela kunama time frames ufuna ukuthi lezi zinto lesingabe zilapha sekuzofuna futhi omunye ugandaganda noma ucrane ozothatha lo umfake etruckini uyombeka lapha ukuze kuqala ukusebenza. I project makathi i1 year sekuyacaca ukuthi ke sefuna ka sithi ngaphezulu mangana izulu sesobuya futhi isikhali usho ukuthi le ayiphazamisi nje kuphela amabhasi ngoba engasakwazi ukuhamba la amatekisi engasakwazi ukuhamba la nama project intuthuko yomphakathi isimileke manje imiswe yini ukuthi siyafuna masifuna sibulala okukhona ngoba sifuna okungekho ukumba umgwaqo kunalomthelelo naku umthelelo okhona kodwa owaziyo ke kule ndawo kwi comment section ngintinyele nike ningitinyele wayikhuluma into engekho nina nihlala la kodwa ke mina into engivimbela ngihambise umyalezo lapho suka transport angisakwazi nami ukuyi wathi ngishaya u10. Thank you. Niyaphila baba? Siyaphila mfowethu. Hayi siyazama sizolwa nani futhi niyazivimba kwasanina ke manje. Seniyazivimba impela ke manje. Sithi sizolungisa kanjani nivalile lokhu? Namhlanje uLwesine mhla 16 khona manjalo awesigodini okuyi South Africa umolo wakho nomqabulo wamaketa ngobupha no stop and go yaxhamalazi TLB ke jambazo halfway photo yebo kuno halfway photo kuno Master kuno Honda kuna yonke into uJack ke lo ehamba ngayo manje lana ke nansi into uyabona la P100 ubheke ngasengonweni akuhambeki lokho isizulu ihamba kancane njengentuthuko ibheke emphakathini uyabona ke njengamanje umphakathi wasengonweni othi intuthuko noma imessage ayihambe kancane njengefoni engana network ize kubona ngoba phela ngizowa transport ngizokhuluma nabo sekufuna ngijikeleze ngiyohamba ngeferelem kodwa ngizile yabo nje labakhona abahleli khona ukusuka la amakhilometer bathathu sengizohamba amakhilometer amangaki ke manje angani noma u15 noma u10 noma mangaki noma u20 funa ngijikeleze. I thank you. Ngene ngithi ngifuna ukuya ngonweni ngihambe ngale noma ngihambe ngapha. Yes. Ngene ngo right. Yabonga kakhulu kwenye. Thank you. Angithi uyabona ke ikilometer ngisuka lapha ngizela udizili nje unyukile udizili nje uwodwa unyukile kufanele ukuthi ke kukhulunywe udaba lokuthi uzokhuluma nabantu intuthuko kwawena ke nje uqale kushayeke wena ke wena izithunywa imessage ubiza ngani lokho ngegama nje lilodwa diesel unyukile ushaya wonke umuntu ngoba phela unyuka diesel unyuka petrol ushaya wonke umuntu kuze kuyoshaya nje isinkwa yabona kuzwele njenganene encane ngoba uzwa kanjani ukuthi diesel wenyukile mawuyingane encane
uzwa lapha ngentengo yesinkwa, uzwa lapha ngentengo ye-tax. Mawugibela esikoleni awusekuyimali engaka, yabona. Uma sizokwenza izinto engazuthi singazenza sicabange i-end product, umphumela wakhona ukuthi uzothini wona. Kuthiwa ngingenelanga zemakethe, kuthiwa ngingenela. Cabanga njalo ngifuna ukuya kubantu abala sengihambe ikhilomitha. Awuthi sibona kuthiwa ngingenela. Sengiyathi kuthiwa kusemakethe na. Kuthiwa ngizobheka ngaseMantata manje. Cabanga. Nakho yakhe. Sengihamba-ke manje sengidonsa ngele. Awucabangeke umuntu olapha phesheya kwaloya mfula lo ocela ungagcwali, ongazi ukuthi ucela isigcwala kanjani, yena wenze njani nakho. Thasangena nawo lo mgwaqo nje, hayi awuhlambulukile nje kwasawona. Hlambuluko nje yazi uzuyithola wona-ke wona lo shunqa nothuli, shunqa nothuli netiyela manje konke nje kundawonye, yabona. Yeah, thank you. Yabona nje nakho phela kuba isithunywa khona somphakathi. Hayi ngiyabona abanye abantu babalekelana la. Ngihamba ngempela ngoba lento isegazini lami nje. Ngiyathanda ukuthi abantu bethuthuke, ngiyathanda ukuthi izikhalo zabo ziphendule. Umsebenzi lo ngena emzweni makuwenza awukwazi ukwenza from outside, kodwa kunezinye izinto njengalezo ukuthi ngempela hayi sebeyacindezela. Ngoba phela ngithi sikhulumile nabo ngesabatha sayixoxa kahle into ukuthi ngiyabuya. Kwafonelwana futhi izolo ukuthi hayi ngiyeza. Cabanga kade ngiyakubona ngizungesanga kangaka. Yayisekhona indawana yokuthi cha kusahambe. Manje ke mase sengibuya nempendulo usuwenza kube uwesini. Awesini sekuyizono phela lo. Wesini sekuyisono leso. Oh, hayi lona sesibheke kuphi eMatata, yona Matata la. No meme, hayi ezinye zezinto zinakho nje ukuthi okwangempela ukuthi phela savuma sathi sowusebenzela umphakathi, hayi le yakhe inyabeza. Ucabange nje uba umuntu ela, ucabanga bengela ngo-11 seku-12 manje ngizama ukuthi sifike lapha. Awalibangana nabanye abantu ngabasubasizile ngoba phela abantu baningi badinga usizo ngendlela engafani. Mina nginezinto eziningabo, kunosizo badinga abantu umgwaqo ufuna uku-attend, kunabantu abadinga indaba zezindlu ufuna uba-attend, khona abantu abagulayo abaney'gulo ey'thize bafuna ukuthi ubasize. Lesi sikhathi nje i-hour kuthina likhulu kakhulu wenza into eyodwa. Ngale nto ubuzofike lapho sanibona njani, hayi khulume no-transport uthi qhubeka nohamba. Hayi hey, yabona manje kule ndawo kuthiwa kuseMatata, kuthiwa ngijike ngibuyele emuva, kuthiwa kukude kakhulu, kuthiwa izomkhipha kwenye indawo, kuthiwa ngibuyele khona lade ngikhona. Sebehlile lapha sebelapha amakhilomitha amangaki lapha esengihambile, amakhilomitha awu-7 sekubuye ngibuyele emuva futhi. Udizili kabani. Thank you. Yabona-ke lezi iy'ntaba zakoMatata anganoma yikho lapha koMatata, kuthiwa sijike-ke sibuyele emuva-ke. Eyakhe kahle liyansizwa lapha phezulu, nalona wakhe kahle futhi ulokhuza lapha. Kuclean lapha. Kwaze kwakuhle. Thank you. Laba ilaba bavala umgwaqo laba lo yena ovala umgwaqo lo, kodwa ngilethe kuyena impendulo ngizokhuluma na ungivalele wena omba umgwaqo.
manje usethi ke uthi uza ne special assignment intuthuko encane uthi angincengela hey lo muntu lo nangu lo baba lo mina ungithumile wathi angiye kwa transport mase ngibuya usembeka busha nangu azami kwanyaphila manje umbelani kabusha hayi aze ngizweke le hayi umxhala special wakwambona umuntu othi kuteleki ukuvala imigwaqo kuthiwa yena uzokwenza uya special right kulungile senze special assignment ubani kanti ongidirector lo ubani ongidirector ngihamba kahle nganqamuki lamaplangwe nkonde okay jamba sephakathi angithi siyaphezulu alright into enhle nje eSouth Africa nansi into enhle kade ngithini ngithi noma ungavala umgwaqo inkosi impela isiphambano buka bhadla mathezulu noma ungavala mase kufika ikejambazo uzovulwa buka sebeyabuyela futhi buka intuthuko bayithatha futhi buka intuthuko buka phela buka hawu sekuphelile njalo kulethi manje hawu iyafihla hawu kanti cha kodwa e-Afrika siyabonga kakhulu eSouth Africa ngike ngasho ekseni siseredweni ukuthi la hayi KZN panel hayi pen akukho mase ngifikile bayangivulela ngize ngabo angize ngabo kuyafana kodwa siyabonga kakhulu kudlula yona kodwa ikejambazo hayi phela sithetele nabanye sihambe phela asibathethele abanye Ai. Ingoma ikhandwa manje, icompose manje, ikhishwe manje. Sisa studio la. Hey. Amandla la obukumbi wanda umbhaqo. Hey, bengisebenza lento. Oh! Hey, ngokumpha njena.
buka lapha. Nami ngiyakata. Oh yes. Sibona. Good. Niyaphila. Hayi. Baba. Niyaphila. Ngokucabana umuntu ongamazi. Ucabana induna. Yep. Ethi induna uthe nginikeza baba umsweli inamba yakho. Uzokuthini? Namanje baba umsweli usangitshela igama lami wakakho. Baba umsweli mina ngiqhumene nobaba uBheki izolo. Lapha ubathinte labantu sebathintile baba umsweli. Awubathinte abantu baka transport. Yes. Sathumela ne-VN ukuthi kunjena la. Yes. Satshelwa-ke ukuthi-ke kuzabe indoda ethize. Ngiyamangala uma uthi uhamba kodwa. Hayi ngihambela ngedwa isidalo sami. Hayi isidalo sami nje ngihambela ngedwa. MEC. Hayi MEC udaba lakho luyeza. No MEC angithi uyi-budget speech today. One. Izolo isikhathi ihlangane ekhaya ngithi kushoniwe futhi ekhaya. So bengeke ngase ngibamba u-HOD ngasithi ke asenze i-interview encane ngamtshela lolu daba wangiphendula then usethe ukuthi ngitshelele u-HOD nansi ivideo la besikhuluma khona. Right kuzothi ke maqedwa lezi zinto zabo bese ke siyabuya ke beza emphakathini. Yeah. Ha. Hayi angivali ingoma bakithi ngeke uvale ingoma ongayiqalanga. Ngiyakhuleka nje kuphela. Ngiyakhuleka hayi bengingavali ingoma. Ingoma iyayivala umuntu oyiqalile. Kwakhala ngisho ingane ke manje. Hayi ngiyabona kudinwe nabazukulu. Futhi bakhaliswa ukuthi nje akiyiwe ngisho kuya kwasasa yabona. Ngicela ukunibingelela abantu singabase Ntwethu Ngondweni. Ngicela ukunibingelela. Igama lami Ayanda Madoda ngokwamsweli eMatuba la ngizalwa khona. eThekwini ngeza nami ngenxa umphangazana. Kulomsebenzi maka Enzo kayibambe leyangane. Ngenzela ukuthi ke eyami role kahle kuze icace kahle. Ngibone inkundleni zokuxhumana ababe khona la sikhulumile nabo. Ngabona inkundleni zokuxhumana kwaze kuba khona umuntu ongifonela wathi hayibo ngapha engonweni umgwaqo uvaliwe. Sekunesikhathi okusho ukuthi ke mayithi ngimbuza ukuthi yini bese ethi lo yamgwaqo lesa stretch angani u4 kilometers noma u5 noma u3 kilometers bese kuba nebridge hey lento leni sisikhathazile kusho lo muntu ebengikhuluma naye. Yikho ke ngasuka ngathi noma bengimpintshekile ngase ngithi angize ngizolalela bese nabo ke sakhuluma senza ngisho ama video ukuthi cha nansi into esiphethe kabi kulomgwaqo yile nale kade inkwentrak zifika la and abantu abafikela ngizwile futhi ukuthi bafike bathi bona abazi kwadinga ukuthi bachazele angithi into enjalo. So ngayichaza futhi ukuthi utransport sekulula manje oba ngisebenza noDuma kube lula manje ngiyaqala ukusebenza no transport ukuthi uthe yena ucela ukuthi msweli makunenkinga yabantu ekhona uze ofisini lami mhlawumbe uzofica mina noma ufice HOD yabo noma wona uzomfica kwenze ukuthi ungaveli ukhulume nanombani akunikeze into engekho yabo uwenze kwabalula kanjani yikho ke kulula khona insizwa ngathi ngikhuluma la yathi asazi ukuthi ubhuti omdala kanjani no terminology yami mina mangikhuluma nalo noma emncane kunami uDuma mina ngimdala kodwa ngokweposition ngoba ngifuna futhi esondele eduze kwabantu ama uzothi emise kuthathe kube kude kakhulu into eyenzekileke ngesikhathi ade ngithunyiwe la mangifika la lensizwa bekhona nalo ubhuti bekhona
nabanye baba bebekhona nabanye mama bebekhona khona beqala kakhulu ingoma ngisamboni usesobecula kakhulu right ukhona ngithe besikhuluma nawe ocingweni sakhuluma nawe ocingweni kwazi ukuthi nawe eShowD ukwazi ukuyibona le besikhuluma i-interview yethu uyibonile sheshe yafika kuyena straight wangifonela wathi uyayibona kodwa ucela ukuthi sikhulume lapho babe sizohlangana uduma kunesimo esingekho kahle ekhaya izolo besiye khona izolo siyohlanganisa amehlo ngaya ke izolo kwaphithizela ngase ngimbamba ngibuyisele eceleni uHOD uDlamini izoyiveza ingane ivideo lamaze siqeda ukukhuluma ngambamba ngase ngithi mfowethu noma kunje kodwa ke ngoba sengubonile kuba ngiyazi ukuthi siyaphambana nami ngezinto ezini mangisuka la funa ngiye kwaNyuso kuphi indwethu na kuNyuso angazi nokuthi ngami noma ngapha funa ngiye khona angazi nokuthi kungaphi ngizobuyela khona emuva kuthiwa kunendawo ngaseviviswa training center business center ngizoshona le yes khona umunye umsebenzi efuna ngobamba lapha uma ngikhuluma naye ngathi ngiyacela mfowethu lana vele bese kusemanzini lapha ngeke umuntu umpintshe umpress impela umcindezelo odongeni kodwa besemanzi kodwa ngifuna kube uyena ozikhomithayo ukuthi ulizwile loludaba u1 uthini ngalo u2 bese kusala ukuthi ke ngeke anginikeze ama date kuba besilapha kusafuna ukuthi namhlanje uMEC wenza ibudget speech wa transport legislature bekufanele ukuthiwa ngize khona ngathi ngeke ngize ngikwazi kungcono ngize ngapha sikhulume nawe lento ukuthi no ngeke le nto ngeke ngisize ngalutho angize ngapha sizolalela ngilethe ukuthi sikhulumile naye wathi yena ucela ukuthi ngiyacela baba uMsweli kanje kodwa uzoyivula ngane masiqeda la wathi ngiyacela baba uMsweli ngicela ukuthi asiqede lento yala kwaMthombeni siqede indaba legislature mhlawumbe next week bese siyakhuluma i-date ukuthi ngiza nini ngoba ngimchazelile ukuthi la engonweni umphakathi ufuna senior member awufuni unoma ubani ufuna senior be it uMEC noma HOD angithi inkulumo ebekhona le bawu2 abantu enibafunile omunye umuntu nithe animfuna ngoba ngazi nithe unjani nisho kanjalo yilokho kangwenzile engakayivuli ivideo ukuthi uthini yilokho angusho kodwa ngifuna ukusho ngicela ukuthi kwenya ngoba wena naniqhawe ngicela nami kube ingxenye yele project ukuthi ke manje ngoba ngiyile wathi uzokhomitha ukuthi uzanini akasitsheni idate angithi niyayizi ukuthi idate akayikhiphi uthe kuzophela lokho bese uthi mhlambe next week bese ngikhuluma naye asinikeze idate bese ngixhumana naye ngicela ukuthi ke nami ngibe iproject ngibe ingxenye yale project ukuthi lo mgwaqo sesilwa sonke nami ngizoba ingane yala ukuthi ke manje lo uzophusha lo uzophusha lona ilande njengoba injalo inkulumo ize izothi bese kuthi ngoba okunye nguzwile akodwa ngeke ngisho ba angigunyazwanga ukuthi kodwa ngizwile ngoba ngibuzile ukuthi kwenzekani bangichazela wabiza ngoba besisonke phela ingane ayili ingane ayitholile nene niyabiza bekuno uTTG umphathi omkhulu wonjini nawo bekhona wambuza ngikho ukuthi kwenzekani lapha wachazwa ngezwe ngasithi mina okay kodwa ngeke ngidlulise ufuna kaze idlulisele yena bese besho ukuthi ke bazokwenzani yini abazoyenza bazoyiqala nini ngicabanga ukuthi sizwana Africa my continent Africa my home say Africa kuyi South Africa namhlanje uLwesithathu kungolwesithathu umhla ka15 mangaphosisi kodwa ngesabatha ngomgqibelo odlule bengilapha emgwaqweni oyandwedo P100 la ngifice khona abantu bevale umgwaqo bawumba umgwaqo benezimfuno ukuthi lo mgwaqo unesikhathi eside bekhala ngawo ngo2015 2017 2018 kodwa ke kwasukuba ukuthi ke ngenhlanhla sikomunye umcimbi ongemuhle namhlanje kodwa ngoba nayo inhloko yomnyango noma umcimbi ungeke sengibambe ngejazi babudlamini bingelele abantu base South Africa ubaqinisekisa ukuthi wena inhloko yomnyango lezi yankinga ezakho no angibingelele nongalo ngibingelele kubantu base South Africa kwaZulu Natal yonke
Siyalandela kakhulu imisebenzi uNongala suke yenza. Sike salixoxa lo daba naye ensukwini nami ngililandela kuyona i-social media page Facebook mangibuka ngempela lapha ku P100 ukuthi umphakathi ubuvala umgwaqo. Umphakathi nje ubuvala umgwaqo siunderstand thina njengohulumeni ukuthi usuke udinga izimfuno zawo. Kakhulukazi ngoba lapha ya sase siwuhlonzile lo mgwaqo njengeminye imigwaqo futhi mayilungiswe. Sase sibake nezingqinamba ngoba makusetshenzwa ziba khona izingqinamba kwesinye isikhathi kutholakala abantu abathi bayakwazi ukusebenza kanti abazokwazi ukusebenza ngalendlela ezogculisa. Ngicabanga lo mgwaqo ungaba eminye imigwaqo naleyo nkinga. Kodwa uMEC uqinisekisile ukuthi uzolakha uhlelo ukuthi akwazi ukuthi agcine eyile lapha nje besho uNongala ukuthi isimo esikusona sihle sisesimene esikanjalo kodwa uMEC uzothi maye ekhululeka kulesimo abhekene naso bese akwazi ukuthi ayobona umphakathi lapha akwazi ukukhulumisa ukuthi cha awulindi ubekezele uhulumeni usaseyinhlelweni sokuthi ukwazi ukuxoxisana nawo ulungise lesiyasimo lesiya ikanjalo nje ngoba Siyabonga kakhulu siba likhulu ngizokwenza ke mina masuka la njoba lokho siqinisekise ukuthi inkonzo sekuyona ayikho kahle sime singekho kahle okwangempela kodwa sibambe ngejazi kuba phela abahulumeni bamalungu omphakathi ngizohamba ngiye lapha kungolwesine kusasa ngiyokhuluma nomphakathi ngibachazele njengoba uchaza ukuthi cha kuzothi makudlula nje lezi zinto lezi bese ke nisinikeza idate ukuthi mhlambe ningaya nilokho nje abantu basendwethe namaphethelo P100 ngizofika mina kusasa sizokhuluma lolu daba bese ke bazongichazela ukuthi ke bazofika nini bese siyabuya ke I thank you umuntu akabingelele bese yabonga abomsoli siyabonga amagalelo wenzile ayabonakala emphakathini nasendaweni yasengonweni banako ke abantu bakithi ukudideka nabe indaba ukudideka akuwona umzinyathi lo isengonweni la yes ngaphansi kwesizwe samaqadi yes babomsweli siyayizwa inkulumo yes kodwa uMEC uyosifica sila yes simlindile yes lokho kwamasiko ngicabanga ukuthi akubi inyanga ukuthi kwenziwe meselenzile lelo hlambo uyosifica sila siwumphakathi wasengonweni simlindile asinawo amandla okudedela imoto ukuthi zidlule sisakwile ngcindezi esikuyona sifuna umgwaqo sifuna itiyela uma kuukuthi lesimo babona sengazi ukuthi sizodileya okanye imali azikho eminyangweni isizulu sakithi sithi imkhombi yenanana njengoba sisho njalo isizulu uMEC unawo amandla okukhuluma noza kwabo bayenze as i-emergency lento ngoba sekuyisonto lesibili sihleli sithelwa intuli la siqinqile la uyoza fika ubhuti omdala sifuna yena akekho umuntu onelungelo lokuqhamuka eceleni asitshela ukuthi asenzeni o asihoxa angikhulumeli mina yes angithunyiwe futhi ukuthi ngikhulumela abathile yes cha ayikho inhlangano la ngiyakuphinda ngiyakusho futhi lokho ayikho ipolitical party la asikho isigungu la izigungu zahluleka ekuqaleni kwalomgwaqo uqala le endwedwe uzofinyelela la efanele ufinyelele khona istructures zahluleka ubhuti omdala meseza la asiphathele isigungu senkosi yamaqadi size phakathi kwethu sizolalela ukuthi sithini nasi isigungu sikandabezitha asikwazi ukuba nemhlangano ekuma auditorium ashaya ama air conditioner ngaphandle kwethu asikho istructure sizofonywa la yes yonke imihlangano emayelana nalomgwaqo ila othulile njengoba usibona nje yes simnyama sinsizi somile silambile sila ubusuku sihlala la asilali sifuna itiyela abangaphambili abasizala yes mhlambe babengakwazi ukuyikhulumela noma mhlambe babesatshiswa cha asisabiseki akona amazwi lawo ashiwe yimina futhi noma ngathiwo ngiyawasho ngiyavota nginelungelo sinamalungelo okufuna izinto esizifunayo njengomphakathi
yes. kunjalo baba. Thank you. Cabanga ukuthi ibhuti omdala uyizwele thina ke okwethu kulula kakhulu ukuhambisa inkulumo njengoba injalo ayi-edit wahamba nje straight shwi. Ngicabanga ukuthi mfowethu ngicabanga ukuthi kuzoba njalo ngoba ngisho ngithi kwamina mase ngithi ngiyingxenye phela lento le yokulwela abantu nami ukuthi angiyona i-activist angikho political kodwa into esuke ikhuluma ngabantu ngisuke ngikhona ngivame futhi ukufika kuqala esigamekweni sikwazi ukuthi sibonge ukuthi singabamba kanjani. Ngicabanga ukuthi ngiyabonga kakhulu umphakathi ukuthi ningilalele ningithembe ukuthi lokho angizokwenza kuzokwenzeka. Ngiyacela futhi ukuthi sibambisane i-department nayo mayifika la sifike la sesobe sesilandela ke sisonke sesimonitor ukuthi isimo siyenzeka yini. Cabanga ukuthi Nongalo inkulumo awuyivuleli kumina ngedwa nombani ofisa ukuphakamisa isandla ngalolu daba angasiphakamisa. Singizophelelwa yibhetri. Okunye baba uMsweli. Ngicabanga ukuthi ukuqhinqa kwethu la siyosuka mhla ubhuti omdala waqhamuka nosonkontreka lapha waqhamuka ama abnormal truck sizotshela ukuthi sifisa sizobonisana ukuthi sifisa isite ibe kuphi la emphakathini uqala nini umsebenzi uma besazokhuluma bethi uzoqala ngale yanyanga siyohlala ngani manje ngani nanga osimende lapha bavele bamala bathi belungise le offer. Cha kulungile phela angithi ezinye zezinto angithi phela ezinye zezinto uyazi okay ake ngicome eqala ngingakakhali nje okwami njengomsweli ngiyabonga lento yokubambana somphakathi 1 iyalekelela kakhulu 2 lento yokusebenza kanje engabikho umuntu ofaka ibhayi lenhlangano iyalekelela kakhulu into ivele izwakale isolid right u3 uyazi ukuthi ubeka nje kwamfowethu uyabona endaweni uma singalwa kanje kuba silwa nohulumeni uma ngathiwa kunomfana mhlawumbe ohluphayo odlwengulayo nonukubeza abantu silwa kanje izwe lethu liyophila lamandla engiwabonayo lomphakathi lo obumbene uma ngathiwa ke nathi sisothi makuthiwa kunenkinga la ayikho inkinga eba khona oba sibumbene izwe solakho kwangempela lento ni isho istrength esabantu iunity yabantu isho ukuthi mase bethinta abasayifuni benza nje bengizofisa ukuthi the very same power and energy siyisebenzise ukwakha izwe makuthiwa kunomuntu nje ohlukumeza ugogo la ohlukumezayo la siphume kanje. Although mina ke ngiyaziwa okwami ngiyaziwa nje ukuthi ngimelene nabantu abahlukumeza abantu abadala ogogo yezingane ini bengincoma nje ukuthi ukuhlala kanje ubusuku nemini nifuna awufuneli wena awufuneli sifunela umphakathi nabanye abantu kodwa lokhu kusho iunity kusho istrength sabantu singithi ke elami ngelinye ilanga makunento esingayifuni la endaweni enzwa omunye umuntu kungabi amandla siwafake kuhulumeni phela nasemphakathini ukuthi cha ngakithi ngeke kwezekwenzeke nje ukuthi ungahlukunyezwa uma wami ugogo wami ngeke azahlukunyezwe nje ngikhona ngisho abe ngisegoli nje uWhatsApp kuphela nje ukuthi lo mfana lo ngabe ngisawufika nomuzi wakubo so yilokho bengikuncoma ukuthi kuhle. Number 3 okugcina bafowethu mase silwa asilwe mina ngiyavuma silwe kodwa singabulali khona basifuna okungekho njoba ni ugadile nje umsebenzi no gadi nasembonini bawugada nje umsebenzi nami ngikhona ukuthi bhuti omdala akube wena ozozala kodwa manje ke mangathiwa ke manje sesifuna kuza ama truck lapho banimbe lapha ekuqaleni ngicabanga ukuthi nami ngiwele kanzima ningathi bangwelise kanzima ubani nango ngiwele bangwelise kanzima uyazi ukuthi sengijike laba futhi ngempela ngijikela ngayo jika le phezulu ngithi ngizama ukuzala wangifonela wathi hayi buya bese ngisemathabetulu kuphi ematata ngajika ngabe ngifuna ukuza lana ngifike ngo11 ngoba isinqumo sethu besithi kufanele ngibe la ngo11:30 I understand nabantu abadala kufuna ukuthi isikhathi usigcine nanokuthi enye into engisebenzisa ukuthi lenkulumo besingayikhuluma ngefoni kodwa inhlonipho ihamba phambili mawuze kubantu abadala akwazi ukuthi banikeze abantu abadala ngefoni kufanele uze ufike uguqe ukhulume uthi kwenze ku1 no2 no3 kodwa ke ngizama ukuthi mina nje ngingedwa ngivalekelela ngo11 manje ngazi sekuba nesikhathi ngayojika le udizila kanginikile nangu khuluma ngonangu ya kodwa nje lilonke ke ngiyabonga kakhulu angizile futhi la ukuthi hey manje ngicela nifuna umkwa azile ngalokho nona azile ngalokho size ngeqiniso ukuthi into manithi nina nje sisamile la
right simile uze kufika ubhuti omdala ngikhulume naye thatha inqomo from there mina kuphela ngilandela sihamba kanje ngifake ipressure ngazo zonke indlela ngoba kulula ukunokha lapha eminyangweni kulula futhi ukuza lana mina emphakathini ngoba phela sizala emphakathini yilokho kakhulu ngiyabona siyabonga kakhulu Asho ukuthi akuyo ikoleni. Ngakhohlwa la ngesekukhohlwayo. no mina Uyabona nje ukuthi yes babe aware ukuthi ngesonto ezasho ukuthi ingane phela inkulumo ungayikhulumi nami mina ngifuna ukuyihambisa jobe njalo mfowethu ngibingelele umphakathi wasengonweni. Yebo. Ngithi bamswele njoba lento isaqhubeka sesijole ukuthi nange sonto ezayikole ziyavula. Engibuka ukuthi mhlambe lento beyiqalwe kukhona isikhathi. yes Ukuthi ingabe bafike elo MC ngoba bezizwile bafike besefikile. Nokuthi into engiyibuka mhlambe kon department nenhlonipho engathi ibalahlekele. Ibalahlekele ngoba bengasitshontsha noma iawe esikhathini sakhe noma ubani umuntu ozophuma kodwa eminyangweni ngqo azosho lokho akushoyo. fikile nje umyezwa Hayibo, ayikho. Umyeza ongaphethe lutho, sathi ngangikhona. kodwa uphuma kwi-department Ngangikhona, phuma ku-department ngiphi bamswele, ngiphi le nto. Umuntu bamswele, ngizokutshela, ima bamswele. Umuntu wahluleka ukuthola umphathi wakhe. Wahluleka umphathi ophethe lo, wahluleka ukuphatha ukutholela umphathi. Ngekho into ephethe, wekhona, ngangikhona. Hayi, wadlala lo. Shuthi manje kodwa wafika yebo wafika. Kodwa bamswele into engisho ibukeke lento ukuthi izoba isimo esinjani njengoba kuzobuya. Nezingane ziyafunda nothisha abafuna abadlulelayo umgwaqo omkhulu. Ngeke kwenzeke. ngizwa kahle mina ngizwile mina mfowethu okubalekile ilokho ukuthi mase ngifikile nami sengizwele nasenkundleni zokuxhumana kukhona futhi ke akugcina ukuthi ngiyifaka la ngiyakhona futhi mangiqeda Dlamini mnamba Amngamthinta uDlamini. Athindeke babuduma. uDlamini angithi ekhaya kunomama kunobaba Yebo. umuntu osuke okwazi ukudriver ubaba umama Okay. yebo HOD phela vele lona u-executive u-HOD sikwazi ukumbamba kanje ngoba zonke izinto zisuka kuyena makuzwe u-MEC akunalutho akeze kodwa umuntu kufuna accounting officer HOD asichazele ukuthi kwenzakalani yonke lento kuze kufike la mayifika no MEC is fine akunalutho noma ubani ofika kodwa HOD uyena phela oyinkinga uyena oyinkinga yes Kodwa naye ufuna sidingwa yena sizochazela umphakathi. yeah Nakhona nje sihlonipha hayi. Asihlonipha kahle. kodwa phela bamlethile lokho zanyana okunye mhlawumbe ukugcina esincomayo siye kwe-infrastructure lengikhala ngayo lento yokuthi kungashawa umuntu kungabulawa imoto zabantu bafowethu siyabonga kakhulu no siyabonga nje kakhulu kuloko mina I for one ngoba ngiyayihamba indawo ukuthi uyayidlulela usushaya sekulimela imoto sekulimela umuntu yabo eNanda kuseNanda lapho kwashona khona intombazana esuke egoli yavungena kulo yamgodi yashona ezinye zezinto siyabonga nje kakhulu siyancoma ukuthi manifuna ngisakhala kuphela ngomgwaqo ukuthi singahombi lo mgwaqo ningithume mina ngiyathumeka ke Soyembe uvivale lento akona shitera lento. Lento into soyimbela specify lento yona ngicela inhlabathi hey awubuke Africa awungculele le ngoma ngicela ningivulela phela umgwaqo bafowethu ake ningivulela phela umgwaqo house ayona somfulelo nje yona siyabonga ngeke ungangifakele inamba yakho mfowethu ngicela yilowo nje ukuthi kungenayo inamba yakho nami ngingenayo yakho ngiyakho sengizobe ngicela yeka HOD
Isibili isimo laphana ngesikhathi abahlali baseNanda bevale umgwaqo bengafuni lutho okudlulayo bathana uma bechaza bavumela imoto kahulumeni ekuyiyona ekuyi-ambulensi kanye-ke nemoto ekuyiyona edinga ephethe isidumbu. Laphana-ke ngesikhathi bedelekela iy'mfuno zabo bathi ikakhulukazi lokho kwakhiwa lo mgwaqo kodwa-ke awuphindanga wafakwa itiyela njengoba-ke sebefikile izintuli sabona kuphindanga ubulafunye khona lo muzi njengamanje kubuyela yena uMathilwa Ntombi zomqimela amehla akabanye zibaqimela imali fakazi ngane wethu ngabe usukulapho uqala lanxa othanza ukulungela upress subscribe button. Ividiyo eqoshwe Ayanda Msweli TV njengoba ubona-ke Ayanda Msweli laphana-ke ubengakafiki kubona kodwa-ke ubesezofika njengoba-ke ubebiziwe noma-ke ubebikeliwe uthi ufuna ukubika ngento-ke ayibonanga ngaphandle kokumosha isikhathi sakho mntana sekhaya asingene kuyona ividiyo uyizwele udaba oluphelele mayelana nalesi siteleka esisenanda. Africa my continent, Africa my home. Uyabona lana ke South Africa ngoba ngilana ungathathi ngokuthi mhlambe bekwenziwa ama-trench kuzokwakhiwa indlu foundation hayi asikho lapho sisesimweni seyimfuno mangithi ke imfuno kusuke kushiwo isimo esinjengalesi uma ngikhulunywa ukuthi ungabulali okukhona ngoba ufuna okungekho kuzoke kushiwo isimo esinjengalesi. Uyabona njengamanje umgqibelo namhlanje ngithatha isikhathi sami ngoba le complaint ngizwile ngase ngithi ake ngize ngizobheka umgqibelo umhla kabani namhla ka-11 nomhla ka-10 mhla ka-11 manje angithi ngifuna ukuyolalela ukuthi kwenzekalani ngizohamba phi na umsele na umgodi kusengonweni la lo mgwaqo M27 ngathi uzohlangana la no P100 ubhekele eNdwedwe manje ke inkinga ke ngiyafuna ukuyobuka nokuyobalalela bala phezulu uhamba phi la hey amandla afakwe la hey madoda kodwa ke enye ikicomplain ke usiyayizwa kodwa singakusho nje emphakathini asithathe iconcept ye-march and march. Yabo i-march and march bahambile bayawalka bayakhuluma umongameli uphumile office wakhuluma nabo u1 lo. Number 2 abafowethu abase South Africa ngeke emthethweni kuyabonakala iprocess bayahamba ngalena ukuthi kube khona umuntu ozohlukunyezwa okusho ukuthini nathi sisengakwenza la singahambi kanje kodwa kungcono kuthiwa asisuke siyoqhinqa emahhovisini be it akamasipala be it we department sizoqhinqa khona sithi sifuna intuthuko masimba kanje umuntu ozolimala ithini iambulance izohamba phi amaphoyisa azohamba phi ezinye ke zezinto kodwa ke ake siyobuka ngale phezulu ukuthi umonakalo ungakanani. Vela bhuti omdala vela Mthombeni vela hey lokho uzovela Mthombeni vela kuyonakala ngapha ngaseNanda ngonweni Ndwedwe ubhekele kuyonakala vela bhuti omdala sengifikile ngizokubhekela lokho vela kuyaphetha ngempela manje. Lo msele lo unamandla kakhulu manje ake sibone yabona ke sesobuka kumsebenzi wegejambazo ukuthi liyakwazi ukwenza lento elathi lekwazi ukuyenza sibone ukuthi kuzokwenzeka yini Nyandeni ubuka kahle lento igejambazo lakho lelwanginika lona limba ngaphambili limbe ngemuva siboneke sifuna ukuya lapha siyolalela abantu bayakhala kodwa manje sekosebenza lona igejambazo awuthi sibo bewe la aus igejambazo Akia TLP Kabula Maketa Obopa stop and go Akia asambeke man Sambe nyande man sesamba ngempela nyande Akia Ayivuma. Oh, man. Kechambas.
Okay. Bekuva lutho kusemina la kodwa ke sizothi umthetho wakho nithini into Kanti itheni le ngoma
ithini le ngoma eculwa lapha hayi le ngoma ngizwa yazi bengingayizwa kahle manini wabazalwane kanti le ngoma ithini hayi hawu kanti yami Mopha! Ngicela ukubingelela abazalwane. Ngiyabingelela kakhulu. Umyalezo ufikile kwasho ukuthi umuntu bebophekile bexakeke kakhulu. Mase ngizothatha lelo suku lwangomgqibelo lwesabatha. Cancel yonke into efuna bengiyayenza. Ngize sovela silalele ngoba into enkulu simele thina ukuthi siyiso siyindlebe le department. Lalele konke kuzokwenzeka la ngizokhambisa njengoba kunjalo njengoba ngizokufaka kuzobe kungahluziwe enkundleni zokuxhumana kunjalo bese ngiphinda futhi ngenza imizamo ukuthi sibonane nobhuti omdala ukuthi abantu bathe nami ngifikile ngabona asixolise nje lapho ukuthi kuthatha isikhathi ukuthi ngize ngifike ngoba kuyefuna makunomsindo onje mina ngifuna kube i-social lokuqala elizofika lizolalela ukuthi ithini into yes ilokho nje bafowethu nodadewethu nomama obaba angixolise kulelo nje kuqala ukuthi umuntu uthatha isikhathi abantu be-frustrated uze siyixoxa kahle ke bese ngiyazi ukuthi sikhala ngani sikhala ngani ubani sizokhuluma naye ngifake nansi imic asitshela ubhuti omdala ukuthi ubhuti omdala nansi into esikhala ngayo sekuyisikhathi esingaka futhi isikhala ngayo ayenzeki woza pholo uyamse straight uyitshela mina uyitshela umuntu ophathiswe umnyango ukuthi bhuti omdala nansi into sekuyisikhathi esingaka sikhala ngokuthi sesithatha lesi sinqumo sisithathiswa u1 no2 no3 siyabonga baba uMsweli ukuthi ufike phakathi kwesizwe sasemaqadeni yeah noma ikhona into ebisithi asikwazi ukukhuluma nomuntu singamaqadi induna zenkosi zingekho phakathi kwethu ngoba sewufikile nazo asazi ukuthi zitshelekile yini ngendlela baba uMsweli akuyona icontent leyenzekala yes akuyona into eqalayo kwenzeka into yeminyaka Bhuti omdala esikhala ngako siwumphakathi wesizwe samaqadi kuwadi 3 kuPiandot Road kumgwaqo obuye ubizwe ngomzonjane Road yes okuyinkosi yamaqadi engaphambili kwale khona yes sekuyiminyaka eminingi itiyela elaliqhamuka ngala liphela nje la Msweli itiyela lethu yes alibange lisakwazi ukuqhubeka liyoxhumeka lapha ya lihlangane naleli indawo ekuthiwe kaMthetho oh yes yes sekuyiminyaka mhlawumbe I think 2016 kusukela lapho ayikho into eyenzakalayo neqhubekalayo esifisa ukwenza esifisa ukuzwa ke nokukwazi ukuthi kuyona yonke leminyaka bekwenzakalani yes kuze kube imanje kwenzakalani kuzokwenzakalani futhi ngalezi intuli esesikhume sesikhathele kusukela ngomsomluko yes sibambile
Ngicabanga ukuthi asizona izingane kuphela la uyasibona sinomama abadala obaba abadala abashiya imizi yabo abanye babhizi ngizoyibeka nje ngicacise futhi bhuti omdala usho kanjalo yes ayikho ipolitical party ihamba phambili alikho iqeqebana noma idlanzana yes labantu abahamba phambili yes umphakathi lo yes umphakathi lo akekho uhamba phambili akekho ilidayo lento eyenzakalayo la umphakathi udiniwe kakhulu sekuyisikhathi eside sesicela isixazululo yes sicela inqubekela phambili yiloko esikucelayo siwumphakathi yes yebo okusho ukuthi njoba kuvalwe la yebo umuntu osuka la akakwazi ukuya ngapha cha akakwazi osuka ngale eyangapha akakwazi ukuhamba bahamba ngeenyawo ayikho imoto esivumela ukuthi idlule la ngaphandle kwemoto kagesi yes ngaphandle kweambulance yes ngaphandle kwemoto eyolanda noma ebuyisela umzimba le siyayivulela idlule yes kodwa i-public transport cha asivumeli ukuthi idlule oh konje ne-public transport angithi abantu amabhasi yebo abantu abalana basebenza eThekwini noma baya ngaseThekwini noma baya ePinetown yebo okusho ukuthi ke ozokwazi ukuthi ayithole umuntu ozobe esuka phi kulolu hlangothi eyale wasemzinyathi kuphela abantu bala nabeyindawo ezingala yes izizwe nje ezingala behla lapha kaMthetho bahambe ngonyawo baze bayofika emakhaya and enye into babomsweli njengoba sila asona amaphara yes ayikho inkunzi ke yabanjwa la ayikho imoto eke yalinyazwa la yes akekho umuntu oyithola ehlukumezekile ohamba ngeenyawo la oshiwe itekisi ngale yes into esifunayo sifuna ubulungiswa ulungiswa sifuna iqiniso sifuna ukuhlala etiyeleni yes singabahlali base South Africa siyavota sinamalungelo fanele sazi sesibe kobala ke manje babomsweli asafune komiti elizosimela yes ayingabi khona into efihlwayo abezayo abafike bawutshela umphakathi basitshela isizwe ukuthi kusuka la kuzokwenzeka kanje asilifuni idlanzana ekuzothiwa lizohamba lokhuluma nedepartment sesikhathele abile khona amakomiti ngaphambili yes asiwazi ukuthi aphele laphi yes ayikazi ibe khona inqubekela phambili yalawo makomiti yonke into ayihlala ubala emphakathini wakithi yes kunjalo baba okusho ukuthi mhlambe ke into esingayikhuluma ngifuna futhi elithi ubani enimdinga ukuthi ezila azokhuluma nani baba umsweti sesidinga uMEC kanye nonobhala okanye nosekela wakhe yes asabadinga abantu abathi bathunyiwe yes asibathatha abantu abathi bathunyiwe asisidingi isithunywa la asithunyiwe thina njengoba sila yes sizocela esikucelayo uMEC siyamdinga azoyiphendulela ukuthi sihlaleleni kulolu gwadule sikhathele mide iminyaka inhliziyo zibhlungu siyabona eindaweni indawo ziyathuthuka yonke into ihamba kahle yes kodwa kuthina sikhathele sifuna itiyela ekhona nje inkontra ke yaba lapho ugandaganda bafica la after 2016 nama truck hayi lapho kwabuye kwenzekalani ngani angeke ngiyiphendule leyo angiyazi ukube ngiyayazi ngabe ngiyayiphendula sayibona ngamehlo nje ukuthi yini eyenza ukuthi leyo contract ibuyele emumva hayi asazi somphakathi yes and uma elinye iphutha abalenzayo uma befika kulesizwe noma kulomphakathi yes bafika njengabantu abaqalayo ukufika emphakathini ibe yake yabakhona mhlambe imhlangano no department yes
kodwa uma befika kuthina bafika njengabantu nje abaqalayo abangakaze basibone abangazi ukuthi kwenzakalani. Yes. Yebo. Ngicabanga ukuthi ke ngoba kumnandi ngoba ivideo le akuyona into ukuthi manje ngiphethe incwadi ungahamba uyishintshe. But omdala nansi inkulumo. Nansi inkulumo iqondile ayidingi utoliwa. Izoza njengoba injalo futhi akukho ayedithiwe. Iqondele nje inkulumo eya straight ukuthi umphakathi ola njengamanje uthi udinga ubhuti omdala ezela azokhuluma nabo abatshela ukuthi imiphi into. Ngicabanga ukuthi imi kanjalo. Yebo. Siyabonga kakhulu. Mina awulokhu ngakwenza nangocingo angizobe ngikhuluma naye ngizomtshela ukuthi ngimtholile mina face face. Mangamthola futhi angazi ukuthi kuzokwenziwa yini ngoba uthi ngingamtholi bafuna ngimthole. Mina phela sengiyathunya le bengizobheka mina ukuvele komgwaqo. Ngoba ngichaza ukuthi into ebengibambile eminye imisebenzi bengibambile ngoba ngisuka kuyisabatha nje imina ngizobheka ukuze ngikhulume from information entweni engiyaziyo uyabona ngoba ngesikhathi ngiyenza ama update kwi page lami ekseni ku Facebook ngiyayenza i-traffic lapha abanye bakwazi ukungena abanye bakwazi ukungena ukhona kodwa umuntu oshilo wathi lo mgwaqo P100 isimasikho right ngase ngithi ngiyakholelwa ekutheni ngihambe ngiyobona ngoba lento yokukhuluma abantu baningi befuna ukufeza inhloso zabo ngezinye izinto kodwa abantu bekhuluma iqiniso uzowabuya kabili lo muntu wathi bamsweni ngicela uyobheka uP100 mina ngiza la ngento engiyibona ku Facebook wami andamsweli ipage lami andamsweli TV ilapho engizama ukuthi ke ngilalele khona kodwa bese ngiyeza angikholelwa ekutheni ngilalele ngisho into engingayazi uba sengiyazi kanje sengizoyikhuluma futhi sine emphasis sengigcizelela la kuyena umthombeni ngiyacabanga futhi spokesperson ngizokhuluma namasuka la ukuthi ndoda aniphuthume le nto ngiyazi ukuthi namhlanje ngicabanga ukuthi usemncwabeni le kuphenquthu la kushona khona ubaba Mahlaba Dr. Mahlaba ngiyacabanga ukuthi bangapha kodwa phela azokulala emncwabeni funa mayibuya ngemva yabo cha kulalwe emncwabeni nje akala kuyabuya yes cha ilokho bazalwane ngiphendula impendulo kababa ukuthi owami umsebenzi kakhulu kusangakhona nokuthi ngibuye fanele ukuthi enkundleni zami zokuxhumana ningene kuzona okay asingene ku Facebook wami yabona sisebenza nibo ukuthi umsweli uyenzile ku Facebook uyenzile balibuka ipage lami kwa transport mina ufuna ngifake enkundleni zami zokuxhumana bese ngiyafona uma ngayanga physically ilokho sizokwazi ukusho la sibone la sizokwazi ukuthi sibone la enkundleni ukuthi bese niyakhomenta futhi nikhommente ku Facebook ngoba ngizoyifaka nje ubinjalo bengicabanga ukuthi mase ngibuyela emuva bazalwane akulento sifuna ukuyenza ndawonye becala ukuthi mase ngibuyela emuva ngoba ngiqale ukwenza ama video la mawuqala la udlula la bese ngifuna ukwenza konke ngize ngiyofika le emzinyati ngihlanganise niyibone yonke bese siyakhomenta khona bese ke yini lokho kufakwa e-department i-personal department ucollaborate umsebenzi wakhe lobuka nasa ayazi ukuthi bafundile buka nje collaboration uvela kumuntu ongaka yabo into azoyenza uzothatha bese etagga ini i-page department must comment athina esine access yama social media ku Facebook sonke sizo commenta khona okusho ukuthini u-first step sobe sesubonga ukuthi cha umsolo ufikile washo sengizothi ke uma ozonginikeza inamba khona ade ngikhuluma naye khona umuntu engikhuluma naye ade ngifonela yes sizokhuluma ngisho ukuthi cha sengitholile ngithola usibanibani what lokho ngizokwenza angiboni inkinga phela wami umsebenzi ukubheka la bese ke ngisho kuhamba kahle mangahambi kahle futhi ngisho ukuthi akuhambi kahle kuphela ngoba ngifuna mina umuntu izihambele inkulumo mina ngifike nje sengizithunywa ukuthi nakho kwenzekile ilokho bazalwane esizokwenza njengamanje ngiyabonga kakhulu yebo sitshenele labo zothumena nabo yebo ukuthi njengoba usifice la nangamzwane befika bazonifica la anigodlobo ufakazi nawo nanti ihoba lomlilo hayi akushiswe intambo lapha khishwe ikhopha la ubuhlungu babantu lo akuyona ikhopha ukuthi mhlambe kuhlutshulwa ikhopha akuhlutshwa akuhlutshulwa mangithi ke bakithi i-tile bus umetshisa kwavuleka ifa online kusuke kushiwo into nje
ngisuke ngikhuluma izulu sami lesengizikhandayo bakithi kuze besheshe bezwe abantu. Uma masikhuluma ngezimfuno sikhuluma ngama demands abantu. Izimfuno ithayi libhazumetshiso yavuleka ifire online. Angithi umlilo lo ukuphi usemgwaqweni. Angithi yabo usemgwaqweni. Okusho ukuthini hambela kude njengelanga lasebusika. Sekuyini ke manje hambe ngoKhokhoba Road ungamseza la. Umphakathi lo ufuna izimfuno zawo ukuthi lo mgwaqo bafuna ukubona ufakwe itiyela. Bawufuna kubani kubhuti omdala abanye bazothi MEC uDuma mina ngizothi ubhuti omdala isikhathi siqonde kuwena ngo lo mlilo lo wakho lo wathi bawubaselona nomlilo. Akuya